Sanibonani wengane zakwethu uGodole okaNkomgodolo umfana kanti udaba ke niyalwazi. Mphakathi waseNkongolwane ngicela niphuthume masishane. Mphakathi waseCliffdale phuthumani masishane. Mphakathi kaWard 23 sondelani masishane. Mphakathi wabaqulusi sondelani kuyaphuthuma. Ngifuna ukuba sweet and short njengami nje. Yeah, it's good, it's nice. Lalelani ngimchazele kunodaba oluphuthumayo. Ngifuna ukunibonisa ukuthi ngempela kubaphathi basebaqulusini noma kumeya wasebaqulusini anibalekile kangakanani. Ngifuna nje ukunichazela intwanyana encane. Umeya walapha ebaqulusini uMkhwanazi umeya kunengane yakhe esebenza lapho ngaphakathi emkhandlwini esebenza egesini. Wayengeke efune enye ingane yomphakathi njoba umphakathi uhlupheka kangaka afake ingane yomphakathi. Anibalekile wayengeke kwenze lokho lapha ngaphakathi emkhandlwini. Yena umeya futhi unonkosikazi wakhe osebenza ngaphakathi emkhandlwini. Waneda ukungena kwakhushulwela isikhundla. Thunje lento le yalapha ebaqulusini kwamazenzele kukwamachanca kukwampunze edlemini. Umphakathi wasebaqulusini akanendaba nawo umeya. Ikhansela linendaba, amakhansela khona awanendaba. Wobona ngokuthi ikhansela elumfowabo kameya elapha eWard 1 eNgoje. Unkosikazi walo usebenza lapha emkhandlwini. Unkosikazi wekhansela laseWard 1 eNgoje. Unkosikazi walisebenza phakathi lapha kwamoto licensing. Zonke lezi ikhundla enginibalela zona asikho nesisodwe ke kwaphuma ipost yakhona kwathiwa applyani bathathwa bafakwa. Bese kuzoba amakhosikazi kameya waseZululand asebenza lapha emkhandlwini. Enye nje yamakhosikazi akhona isebenza emanzini. Kodwa lapha emanzini ayisebenzi, at the end of the month iyahola. Ihlezi ilandelana nomeya njalo waseZululand, but at the end of the month uzothola imali, uyahola. Kwakungeke eqashe umuntu omphakathi ukuthi asebenze khona lapha emanzini ngoba lo mama akasebenzi. Ngasonke isikhathi hleze ehambela nomeya, but at the end of the month uyahola. Omunye ke nje utamzela amathenda lapha kwamasipala uhleli isidana udekhe. Bantu baseWard 23 ningama decider njengamanje ukuthi nibabonisa abantu basebaqulusini, niphinde niwabonisa amasela eIFP ukuthi it's about time ukuthi aphuma njengamanje. Ningama decider. Niyangizwa ukuthi ngithini kini? Ileyo nto engizonitshela yona. Bese lapha eMavate elikanini khona umndeni wakaMkhwanazi, khona umndeni wakaKhumalo. Uma ungesiwale walezo bongo lezo angeke uzusebenze eMavate elikanini ngoba omeya baqasha ihlobo zabo kulomkhandlu lo mkhandlu kwamazenzele. Umphakathi abanendaba nix nawo. Unengane womunye weyikhuluze IFP lapha kuNEC uMasango isebenza lapha ngaphakathi. Kwangeke eqashwe enye ingane isebenze lapha. Anti kuyabhekelelwana ngobuhlobo nangokwazana. Umphakathi wasebaqulusini abanendaba nawo, abanendaba nani ezumphakathi wabaqulusi. Ama pothole lapha edolobheni ebaqulusini into ongakazi uyibone. Ungageza ingane na ungageza ugeza ube clean. Bebethi bazama ukwavala bagijimela kuma by election ngoba befuna ukuyokhohlisa abantu. Ngizwile kuthiwa no premier waKwaZulu Natal ube khona eyokhohlisa abantu khona lapha ebaqulusini. Uzoba uthula sizwe Buthelezi ube khona naye lapha eyokhohlisa abantu ebaqulusini. Isikhathi manje lapha nakufakwa anti kusebenza inkatha kuzosebenza iANC. Mawungekho nje kulezi inhlango othembile futhi ungenahlobo angeke uzungene. Lapha kuya masipala ubona abantu sebengaphakathi ungazange kuphume post ungazi ukuthi iqashwe kanjani. Sekuyisikhathi manje umphakathi wasebaqulusini, umphakathi kaWard 23 ukuthi nibabonise ukuthi emva kweminyaka benichaphaza benenza yonke lento ade benenza yona. Isikhathi manje sokuthi nani nibuyisele back. Kwakusemnandi benishaya nani buyiselani kibo nibakhombisa ukuthi inini enibakhulu kibo. Ngizwile kuthiwa bafika nokudla neingubo nemshini yokugunda utshani ngoba bezonithenga. Ivoti lakho nje ukubabona beshanga imize nama aircon ikhuluza kulo yamasipala kunama borehole ivoti lakho lela bakuthenga ngalo. Kuthiwa njengamanje manje uyovota nifike nishuthe lapha ubuye bazokunikeza u200 uzubona banenza iphukuphuku kanjani. Ivoti lilodwa bazonibiza u200 thiwa wofika ushuthe khona uzothola 200. Phaphamani mphakathi kaWard 23. Phaphamani, it's about time
ukuthi lamasela eIFP aphethe umasipala sebaqulusini aphume njengamanje uward 23 siwuthatha imeya izobenza ngakho konke okusemandleni ngoba iward yayo leya uward 23 izobenza bonke ubugebengu bazobenza bonke ubugebengu but fanele nina mphakathi kaWard 23 nihlangane nibumbane yenzeke lento isikhathi manje sebenichaphaze kakhulu ebaqulusini kukangaki nje ufaka ama-CV lapha kulo masipala kukaningi awuqashwe angithi uyabona ubona ngabantu sebengaphakathi ungazi ukuthi bekade ku-applywa nini kwenziwani noma ngathi uwabonile amanye asuke sena vele usuku usulahlela nje wena basuke sebekhona abantu abazosebenza lapha it's about time now khulumani ngevotileni bantu baka-23 ningama-decider manje ukukhombisa bonke abaqulusi ukuthi nenze njani njengamanje ilokho nje ngani zawethu engizonitshela khona niyazi ukuthi senisokole kakhulu ngamanzi amanzi amavatelikani akhetha imizi mayekhetha imizi enjalo afika once a month noma once ku3 weeks kuyila efika amanzi but kuthiwa hamba niyovota njengamanje bayafika bazonikhohlisa bayanichaphaza ngicela niphuthume ninikeze nogogo benu noma benu ngoba ngiyazi ukuthi unazo lezi inkundla zokuxhumana ukhombisa uma wakho ukuthi uthini ugodole ngizobe ngikhona na kanjani ngolwesibili ngiyeza ngizobe ngikhona nimtshele nokhansela lwathi uzongibophisa amasamanisi ngicele walethe lapha ebaqulusini la ngizobe ngikhona la kuzobe kuvotwa khona ukuthi ufuna ungithumelela ngama-email izinto engingenazo ngiyeza ngizobe ngikhona ngicela niphume nonke mphakathi kaWard 23 niyokwenza iqiniso niyokhipha amasela eIFP kulo yamasipala wabaqulusi sekuyisikhathi manje ilokho nje ngani sokuthi bengizonitshela khona ukuthi lamasela eIFP umasipala sebaqulusini awenza isiphaza shop azenzela umathanda amasela enkatha lapha ilokho nje ade ngizonitshela khona udaba niyalwazi izingane zakhe ayisebenzi uhlala nezingane inqwaba but abayiqashi ngoba awaziwa umuntu ukuthi ubani bakwazi mase kufanele uzovota beze nejumbane zokudla leyo nto ayenziwa uthenga abantu ngensila yamazinyo ukudla vele ke inkatha into yayo le ukuthi ithenga abantu ngokudla uma ifuna ivoti umsebenzi dololo bazi nokuthi kufanele behlela imicimbi benze abazilutho izahlule kuzogcina ngizobe ngikhona ke baqulusini definitely showcase no doubt ekankomgodola ingane izobe ikhona ilokho nje ade ngizokusho ngane zakwethu ngiyabonga sengibe mde kakhulu kodwa niyalwazi udaba ukuthi ngiyanithanda ningaba kwethu bye.